Mayogathi waza mfana mhlala phansi. Wena uyimbungulu kabi wena. Uyimbungulu. Awubonge uappreciate. Awukwazi ukubonga. Awungitshene. Kumanje wazi umhlaba wonke Mayogathi. Through uMgibe. Uthini uyimedia? Uthi kuyimedia wena umuntu okwenze ubela khona ubani? Ngithobisa isithole. Owaphi leyo? Ngoba ngihamba ngishukumasi mina. Uyini umthobisa isithole Mayogathi? Ndithi awudumo mfana. Uhlanyisa udumo, usanganisa udumo. uMgibe ukuncokolisa mfana wami ungelutho wakuthinta uhlala emkhukhwini emjondolo. Ugophaka laba awuthiwa izimbambo abanolayini angazi abawu6 la abamhlophe ungcola umangcola uhlala emjondolo wakuthatha uMgibe wakuthinta wakubeka ukuthi uhlale namakhosi omaskandi omthandeni nokhuzani nawo wonke amaciko kaMaskandi. uMgibe wakwenza wena ugcina ufike kule mhla kudlalwa ibhola ukuxabana uDumi noBhizulu. Wafika lapho because wawudumiswe uMgibe. Baqala okhuba noJumbo nontencane ubashutha nawe benza ama jokes ngawe kwahlekwa wangena kubantu through uMgibe. Namhlanje uzomlahla kanjena uMgibe. Uthi wena udunyiswe usizwe umthobisi. Yini umthobisi? What is that? Qamba manga. Sewudidwe udumo. Oluncane udumo olungaka. Olungaphela noma yinini. Olungaphela noma yinini. Ngicela abantu abaseduzane nawe bakusize mfana wami wenza ivideo. Uxolise kuMgibe. Ngoba unjenje wena uMgibe sekwazi ukugqoka uye kwi all white ube clean because of uMgibe. Wena bewenza live ngefoni engasile into emhlophe enenkungu. uMgibe wakususa lapho unefoni right manje. Wayithola imali wathi uthenga ifoni. Uright Mayogathi through uMgibe. But today uyamphika uMgibe. You don't appreciate. Umuntu okusizile ukutakula wakubeka la ukhona appreciate. Uzoncoma umuntu ongamazi umuntu okuthole naye sewasiwa ngenxa kaMgibe. Uhlangana nalo mthuluzi lo yomshoyo usubeka uMgibe lapha ukhona khona. Namhlanje wena awumazi uMgibe. Wazi umthuluzi wakho loyo. Ngabe umthuluzi ngabe umthobisa ngazi noma ithuluzi lani lelo. Ufana noSweety, ufana noGcabashi, umfana oappreciateayo. La mfana wambamba uMgibe wamvusa, uSweety ukhipha ingoma enoNkulunkulu phakathi njengamanje. WeMayogathi, mhlambe let me tell you this. Ingoma oyicula wena zumbhedo. Ayikho ingoma yakhe emnandi, kodwa abantu bafike bathanda ukuthi uncokole noMgibe. Base bakuzwela ngoba ukhubazekile wadatshukelwa sakuthanda through uMgibe. Wena sikuthandiswe uMgibe wena. uMgibe usifake kuwe ngenkani. Ayikho ingoma oyidlala ongathi uyimnandi. Awayizingoma kaSweety. Ethi ziphi insizwa zakule ndawo. Yes. Lo mfana uyadelela wena. Yes. Ingoma yomsizwa Mayogathi it will take you 30 years ukushaya ingoma enjenge kaSweety wena. Kodwa uSweety still he humbles himself abonga uMgibe. Now even today usambonga uMgibe ngakwenze kuwe but wena ungenhla wena. So ngcono wena.
ngoba nakho kumele abahlali bamaskandi manje bezama ukuthi bakufake ngoba umuntu ophila nokukhubazeka futhi sawungenile kubantu through uMbeje but appreciate umuntu okufundisa ukundiza wakubeka la khona njengamanje emakwathi yancika fana kithi ayancika ndoda yancika uzobonga abantu ongabasi ebebengakwazi nakwazi wazwazi ingane le uma ngisekhaya kwaNongoma wazwazi ingane ezincane manje kuthiwa khona umayogathi through uMbeje ubungasiwa wena kodwa manje awumazi uMbeje wazi umthuluzi wena ithuluzi wena uyiphoxile umayogathi engifuna ukwazi mfana udumo luyashalazelana trend yaphela ngifuna ufundisa uphuphe wena Mbeje ungaphinde udlalise umayogathi kuthiwa ngabe yini oyibona kuyena ungaphinde Mbeje udlalise umayogathi unless ifexolisa ngesenzo sakhe asisho public ukukhombisa ukuthi yena awulutho kuyena after i-effort engaka Mbeje oyifake kulomuntu lo kodwa ukulahlile bathi yena akakwazi wazi ubani umthuluzi wakhe lo amshoyo umthobisa ngazi udoti njengaloyo Mawukathi yenza ivideo mfana uxolisa ngiBeje yeke uqila nokuphapha ophela udumo ngizokwenza ivideo futhi ngihleke mhla walala phansi ngesisu because manje uyasutha nje because of uMbeje lo ongasamazi manje.